Ababukeli bakujabulele ukukhuza ibuya kwemidlalo. Ndiyavuya ibhola elikhulu libuyile. Ingase ibethwe iSundowns ngoba eke yawina le Nedbank Cup sawulala phandle. So ingase iVets ibethe nje iSundowns. Singavuya singamakhosi. Awukade sayigcina lemidlalo yethu eSouth Africa. Akuse ingene imidlalo and ngifisela lana ukuthi mina phakathi kweSundowns neVets, iVets ayiwini. Khona iSundowns izojabha. Hawu kade bebesichemela labantu. Hayi msakazi. Ake sibonge nje ukuthi imidlalo ibuyile amagame ayabuya kusho ukuthi hayi neSouth Africa nakhona ke sekungcono seyakhona ukuthi bayibone ukuthi iCovid isiyawuya iba ngconywana. Noma awina iSundowns uma wina iBedford umsho awina iPhiki team imsakazi hayi ngokwami mina hayi anginankinga. Msakazi ngisibona sibe sihle kakhulu isinqumo sokubuyisa kwebhola lenobhutshuzwayo ngoba mangase kusho kulinde kuzodlule igcwele lecorona okusho ukuthi kuyothatha isikhathi eside ngoba kubuke ngazo leli igcwele lecorona sisazodlana lesikhathi eside. Into ekumele yenzeke kumele impilo iqhubeke yephambili uqikelele zona zophepha siqhubeke sibuye ibhola sithokoze sina abathandi bezemidlalo. Ngijabule kakhulu imidlalo ukuthi yabuya ukuthi ngithi akasibona ke ibhola manje lapha ke Mangolo Sundowns ibethe mhlawumbe kanfanele sezibedela etatha-ke kamfana Diani Sugar Mabunda umabunda ke etatha-ke Insadrat Tempazana umshishi ayikona bese bemvala ke manje ibhola lebuya noTyson Hlatshwayo enika Monare.